Ngithi ukuthinta nje kancane mayelana nomshado lomhlophe wabelungu. Umshado omhlophe awumubi, muhle phambi kwamehla abantu futhi muhle nakubanikazi bawo. Bese kuzothi lo mshado wesiZulu kuumshado obalekile ekungafuneki uze uphume ekhaya kuthiwa uyogana lo mshado ungawenzanga ngoba iwona mshado okuwona oqukethe yonke into. Uma sikhuluma ngomshado sikhuluma ngosiko, asikhulumi ngedili. Kufanele ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwedili lomshado nomshado. Umshado usiko bese kuzothi idili lomshado wesintu umgcaco. Njengoba ke kwenziwa ke nasemshadweni wesilungu kukhona izivumelwano ezisayindwa phansi ekuyizona eziba umshado bese kuzoba khona ngesilungu abathi ceremony. Okuchaza ukuthi uma wena uzongeniswa emendweni ngomshado omhlophe usuwenze idili lokuthi ubiza abantu uzobatshela ukuthi ushadile ungashadile noma ushadelwe ubungashadelwe. Umshado wesintu uqala lapha emalobolweni. Kusuka emalobolweni nalapho futhi usuke useyingoduso ungakabi umlobokazi. Uze uyofika esigabeni la khona kuthiwa uyacaca noma mawindoda uyacacelwa, kuhlatshwe inkomo, uconselwa ngenyongo, wena makoti ugqokiswe isidwaba, usine esicawini kuthiwa usungumakoti. Uma ungadlula kulezo igaba lezo wagijima wenza umshado omhlophe, nakhu ke ekufuneka ukwazi kuzoba kuhle phambi kwamehlo akho naphambi kweingane zakho wena usaphila. Sewuyashona wena nonkosikazi wakho. Wena mawugane ngokosiko lomhlophe ngokosiko uwumfana awuyona indoda awungeni esibayeni. Nawe wena ntombazane egane ngokomshado omhlophe engagana ngokosiko uyintombazane awuyena umakoti kulowo muzi loyo. Okuchaza ukuthi wena ntombazane mawufe kuqala uzobuyela kini. And kini mawufika ngeke ukwazi ukwamukeleka ngoba wena uke wakhipha igama lokuthi wena usuganile ungaganile. Wena ndoda mawufa ungamthatha ngomfazi ngokosiko uzobuyela emuva yoba umfana yolusi inkomo ethongweni ngoba idlozi kalingeni kamfana. Underline lokho engikusho, idlozi alingeni kamfana noma ungakho isitezi kodwa mawungenayo umfazi idlozi ngeke lingene kulowo muzi loyo ngoba kukamfana. Njoba wazi ukuthi ngisho umama wakho uqobo ngeke akuvakashele wena mfana emqashweni uhlala nentombi, kodwa uma uke waganwa uyakwazi ukuthi athi ngiyovashela indodana yami. Manje ke ngokunjalo ke ithongo malizofika kakho noma kuleli khaya olivulayo noma olifuna ukuthi kube yikhaya amathonga avashe kulona afuna umfazi. Ingakho mawuthatha umfazi ngokosiko kuthiwa usowuvusa umuzi, akushiwo ukuthi mawakho umuzi kuthiwa sewuvusa umuzi sekuzongena amadlozi. Cha, noma unganemali zokuthi wenza amasiko ukuthi ufake idlozi kodwa umfazi ongene ngokosiko uma engekho kulowo muzi loyo idlozi ngeke lingene liyofika livakashe liphinde liphume ngoba akekho umuntu ozogaya la ekhaya isiZulu, akekho umuntu ozozala izingane malifisa ukupha izingane. Kukhona intombazane enqunu engagqokiswe nesidwaba. Uma ke nina senifile kade ningaganana ngokwesintu izingane ziyaqala zibe nenkinga ngoba sekuvuka isisho sethi amacala oyisa yole bantwaneni seziyaqala izingane kuthiwa zibuyele emuva ziyofuna isibongo sakonina lume, azibuyele emuva ziyozama ukuthi zikhokha amacala kayise. Akuve kubhlungu ukushadisa abantu abangasekho sewukhungethwe izinkinga. Engizama ukukuchaza ke umshado omhlophe ngisho uphuphe ebusuku ukufa awukaze ube inhlanhla. Bantu bakithi buyelani kokwenu ngoba lento yomshado ayifikanga nabamhlophe. Nangaphambilini kwakugananwa kuvuswa imizi le enina eniyisizukulwana sayo. Musani ukuguqula izinto nenze lento edawuthi emshadweni ingalasti ilento yokuthi nina nenza amaphathi namadili omshado ningashadile. Musu ukugijimela ukwenza idili ugqoka ingubo ezimhlophe ubukwa ayizwe kodwa ubungazwa la uyakhona. Wena uyoganela kwaMkhize noma kwaNtanza awuyi koganela eSheshi noma kuphi. Phuma ekhaya ngokosiko uyobikwa la uganele oyoganela khona kulowo muzi. Kuyothi uma unesifiso zomshado omhlophe usungawenza after ngoba lo mshado omhlophe wesiZulu nivele nunikeza u30 minutes engathi sengigcina icala ekubeni kuyikona into ebalekile kufuneke uzidelise ngayo ngoba uyenza kanye. Ngoba umshado omhlophe ungane anniversary namhlanje, ungane anniversary kusasa, ungane anniversary nini, but umshado wesintu ucaca kanye awukwazi uphinda uhlabe inkomo esibuthi uyacaca. But omhlophe ivele ungayigqoka naka u20 ngoba umfazi makagana wacaca indoda yomthatha ibisamcacisa ngoba ukwazi ukubeka umfazi wenye indoda esicawini wena usuyomthatha umfaka endlini. Manje ngizama ukusho abantu bakithi le mshado yamaphathi eniyenzayo mihle phambi kwamehlethu
kodwa amadlozi akule mizi eniganele kuyona awanazi kanaziwa. Niyohlupheka masenifile nihluphekise nezingane, nibone izingane zingaganwa, nibone izingane zingathola imisebenzi. Ile mbango yeyibongo enifaka kuyona izingane. Zamani bantu bakithi ukuthi nifune okwenu, niyeke okwabantu ngoba akunisebenzeli. Ngiyabonga abantu bakithi, angizile ukuzozama ukubhidliza imicabango nendlela enibuka ngayo impilo, kodwa ngizama ukuthi ngiveze ezinye zezinto thina njengabelaphi esibhekana nazo mihla namalanga. Uthola ukuthi umuntu usefuna ukushadelwa, kodwa manje abafazi bayahamba. Ufuna ukushada, amadoda ayahamba, ngesimo sokuthi kuvuka insile ukuthi ngisho abantu abamzalayo abashadelanga. Nibona abantu benukana athi umuntu umana akamfuni nonkosikazi wami. Ingobani? Ubaba wakho unengoduso nawe unengoduso, bobabili abafazi bangene ngeveli la ekhaya. Kanti abafazi abangene ngesidwaba bayahloniphana ngoba isidwaba sikaMamezala sidala kunesikamakoti la ekhaya. Uyamhlonipha kodwa amaveyili ayafana. Ikona ukuthi umakoti ungene ekhaya kade intombi eright, angene ekhaya aphenduka isilwane. Ngobani? Usewumnakwabo uMamezala. Zamani bantu bakithi ukuthi nikhumbule la nivela khona, ngoba ngeke uzazi ukuthi uyapi ungazazi ukuthi uphumaphi. Buyelani kokweni bantu bakithi.